Kamanjalo, Kamanjalo posti yami, Kamanjalo, Kamanjalo posti yami, Kamanjalo, Kamanjalo posti yami, Yositolumika swami, Kamanjalo posti yami, Yositolumika swami, Kamanjalo posti yami, Yositolumika swami, Kamanjalo posti yami, Kamanjalo, Kamanjalo posti yami, Kamanjalo, Kamanjalo posti yami, Kamanjalo, Kamanjalo posti yami, sanibona Mbingelele ngamajika amahle lawa azoyethula umsebenzi nge-10 zika February. Umsebenzi wethu uzokutholakala enkundleni za-online zonke. Sisebenze kakhulu nomfowethu lana ekuyena nje ngihamba naye uMaziko ngasho kanjalo. Ingoma zethu zizotholakala nje zonke inkundleni zokuxhumana. Lama-SP azobetholakala lapha zizotholakala nje ne-phone number ukuthi sitholakala kanjani izotholakala. Isihloko se-albhamu hamba njalo posti yami iyona. Sanibonani ngane zakwethu, ngiyathemba niyafika lapho elikhona libuka lumbukiso MK lo mfowethu Mazibuko ngihamba nomfana wamajika amahle la. Bafethu siyacela isupport kakhulu, sisebenze kakhulu. I-albhamu izokutholakala ngomhla ka-10 yona le nyanga esikuyo. Bafethu izotholakala kuzo zonke indawo eza-online noma kuphi. Inamba ofuna ukusithola mhlawumbe uzosithola zizobe zikhona lapho. Siyabonga bafethu kakhulu.
Lo mfana wathanda mathanya, ayiwe. Lo mfana wathanda mathanya, ayiwe. Lo mfana wathanda mathanya, ayiwe. Intombi lingadla ngothando uzomkhetha lo, intombi lingadla ngothando uzondimaza lo, intombi lingadla ngothando uzomkhetha lo, intombi lingadla ngothando uzondimaza lo, lo mfana wathanda